Umthetho wezabasebenzi BCEA section 25 no 26 unikeza ilungelo lezinsuku zokuphumulela ukukhulelwa kubasebenzi besifazane. Unelungelo lezinyanga ezine ezingakhokhelwa zokuphumula mawukhulelwe. I am pregnant. How do I tell my boss? Umthetho wezemisebenzi uthi akulunganga ukuxosha umsebenzi nganoma ngasiphi isizathu esinokwenza nokukhulelwa kwakhe. You didn't tell me you were planning a family. You can work until the baby comes, but then you must go. Awukwazi ukuxoshwa ngokufuna ukukhulelwa. Ngokukhulelwa noma yisiphi esinye isizathu esinokwenza nokukhulelwa kwakho. But he says, I have only worked there for 2 months. Asikho isikhathi esibalelwe izinsuku zokuphumulela ukukhulelwa. Ilungelo lezinsuku zokuphumulela ukukhulelwa kwakho alincikanga ekuthenini unesikhathi eside kangakanani usebenzela umqashi wakho. Unelungelo lokuthatha izinsuku zokuphumulela ukukhulelwa izinyanga ezine zilandelana. When can I go on maternity leave? Ungazithatha lezi zinsuku zokuphumulela ukukhulelwa noma nini kusukela amavikini amane ngaphambi kokubeletha. I am only 7 months, but I feel very tired and sick. It is hard for me to work. Ungathatha izinsuku zokuphumula noma ngasiphi isikhathi uma udokotela noma umhlengikazi ecabanga ukuthi kubalulekile empilweni yakho nengane esazobelethwa. My job is very heavy. I'm scared I'll lose my baby. But I don't know what will happen if I can't do the job I was employed to do. Ngesikhathi usakhulelwe nangezinyanga eziyisithupha ubelethile, umqashi wakho akufanele akwenzise umsebenzi wasebusuku noma umsebenzi ozohlukumeza impilo yakho noma yengane mawusuyinakekela emva kokubeletha. You can help me in the office while you are pregnant and after the baby is born. Emavikini amane phambi kokuhlela ukuthatha izinsuku zokuphumulela ukukhulelwa, kufanele wazise umqashi wakho ngokumbhalela. I gave my boss a letter to say I'll be on maternity leave from the 1st of March until 30th of July. My boss says he won't pay me for the 4 months I am away. Is this right? Ukuphumulela ukukhulela akukhokhelwa. Kodwa izinyunyana nabasebenzi bangaxoxisana nabaqashi ukukhokhela ukuphumulela ukukhulelwa. Abasebenzi bangafaka isicelo semali yokuphumulela ukukhulelwa emnyangweni wezabasebenzi, Department of Labor, besasezinsukwini zokuphumula. It is a long time without pay. My mother will care for my child. I need work. Umthetho uthi omama abakwazi ukubuyela emsebenzini kungakapheli amasonto ayisithupha emva kokuba umntwana ebelethiwe, ngaphandle kokuthi udokotela noma umhlengikazi athi ukulungele ukubuyela emsebenzini. I lost my baby at 8 months. How can I work after that? Umthetho wezabasebenzi BCEA unikeza abasifazane abaphunzile isikhathi sokuphumula. Uma uphuphunyelwe yisisu ezinyangeni ezintathu ezidlulile zokukhulela kwakho noma ingane ivele ikhathele, unelungelo lamaviki ayisithupha ezinsuku zokuphumulela ukukhulelwa, nanoma ubungazithathanga lezo zinsuku ngesikhathi sokuphunza. I know my rights, but my boss won't listen. Uma umqashi wakho engakunikezi elinye lalamalungelo, bikela umnyango wezemisebenzi. Uma wembozwe umthetho wezabasebenzi BCEA noma i-sectoral determination, kumele umbophise umqashi kwihhovisi lezemisebenzi eliseduze nawe. Uma umbozwe yisizinda esakhiwe izinyunyane kanye nabaqashi ngokuhlanganyela, bargaining council, kufanele ubike umqashi kosebenza khona kulowo mnyango. Ungashayela i-Casual Workers Advice Office uma ungenasiqiniseko ukuthi wembozwe umthetho wezabasebenzi BCEA noma i-sectoral determination SD noma isizinda esakhiwe izinyunyane kanye nabaqashi ngokuhlanganyela, bargaining council. Ukuthola imininingwane ethe xaxa ngamalungelo akho, thintana ne-Casual Workers Advice Office.